bafo. Dale. Hamba la. Fine. Uyezanga la. Ithethe lapha simakhona ngibona. Ngibona bafo. Wona nokuyana wona ufika sekhaya ngoku ubheki. Hayi, aza. Wona. Ushiya ngabazali. Kodwa ngcono konto bashiye naye akufani. Nana siyalamba kodwa noba imfuyo ikhona sidebele. I know masibambisane singasizabe baba, sizabe baba. Lapha khona into encane siyithengisayo enze basibe nayo imali bafo, yize lapho nje bafo. Nami ngithanda ukukhangela lezi zinto lokubona. Ngizobona ngo. Mina ngisathi ishwi ngalo lephathini lapha. Ya, zobuya pha emalanga usuka bawungavali endlini. Bafo. Ngiyacela umkhulu pha endlini. Bafo. Umkhulu wangicela ngengxaki la ningayizwayo kodwa ngihamba ova. siyasiya. Hamba kamcela into yakho. Wenzakani mkhulu? Dala ngobe. Sesibuka abantu abamntu ngamazi. Sesibuka abantu abamntu ukuthi ngoba. Le nto ngona ugqika yani. Awugqika nteleka. Konke kwenzeka. Kuthini? Kuzofana indoda iqina namadoda. Kuzofana indoda iqina namadoda. Lento ingafani abantu ngicelayo. Njengoba etsho kanti ugqika amadoda uthi ingafani isihluka. Baza.
tena wale hamna mafaa. Hiyo tunaomba alipale mkuu wa